You understand kanjani? Kanti kumele uyi-understand as umuntu ukuthi wrong. Angeke ngisukile kusasa ngithi Maphorisa unginokhile unginokhe ngani? Sivumelane ngani mina noMaphorisa? You understand? This nginokubuza abantu abaningi bathe abantu bani ukuthi obani ngithi into yampeka bokhona babamrobha bavumelane ngani na? Kunesivumelano. You understand? Maybe sivumelane ngokuthi hayi ngaya 10 part. You understand? Sephelini 10 part sengithi wena sengithi balo ungophi. Ngithandana. Sengithi balo ungophi. Nikile. Enonginike kahle ngomoya omuhle. Wathi intela ngifuna malini? Athi hayi malume nginike 15 ngupapa kwami wanginika. Kusasa ngithi la malume ungophi ngoba wena soya driver. Wena sohlala kuphi, you understand? So i-industry njalo abantu abaningi abafuni isigela bafika music isigela mina esikoleni for music bafethu akudlalwa mina esikoleni bafethu angeke ngibashashaya khona isigela bafethu yes nine voice mara yesikoleni